ngithi ake ngibingelele bonke abalandeli bami abakhona namhlanje ngizokhuluma ngevideo engiyifakile ngilapha omunye usisi. Ngithi ake ngikhulume nje ngale video, ngiyabotha abantu abaningi bakhulumile ngayo and mabekhuluma ngayo bakhuluma ngento abayicabangayo, kanti kuyasiza kwesinye isikhathi ukubuza ukuthi kwenzekeni kule video. Ikhona nje ivideo engiyifake last week la ngilapha khona umama ongenamlenze. Sengithatha isinqumo ukuthi ake ngizokhuluma nabo bonke abalandeli abakhona ngayo, ngoba angikwazi ukufaka into ebucayi kanje qede ngingakhulumi ngayo, nokuthi ngikwazi ukuphendula imibuzo makukhona abafuna ukungibuza, ngoba ngibonile nje igcinisa ikhulunywa ngesingisi ivideo yami lapha. Sekuyisingisi ngabona sengingene no professor engibaziyo angakaze bangikhulumise, kodwa ngibone sebekhuluma kwivideo yami. Kwangena nodokotela engakaze bangibingelele, kodwa ngibabone sebephawula kwivideo yami. Shuthi ke kukhombisa ukuthi inamandla. Ngiyabingelela kakhulu, ngithi sanibonani nonke. Siyasanibonani phela nje, sanibonani, ngisanithanda njengayizolo. Ngiyohlala futhi ngenichazela yonke into, ayikho into eniyoyibuza yona igcine ingaphendulekanga, njengoba ngithatha isinqumo nje sokuthi angifike. Yebo, sanibonani impela nje, ngiyababona impela okwazi impilo kumane naba uthi inkosi yami nomzekelo Jama uthi kwenzekeni mina khange ndiyibone. Hayi khona nje bengase nje uhambe nje ubheke kulona ipicture King Bhaka uzobona la ngigqoka ishisi limhlophe elinamakhalasi eceleni la ngilapha khona umama onomlenze. Ngithi angizocacisa ngaleyo video kakhulu, ngoba ngibonile ukuthi hayi abantu abaningi bayakhuluma bathi abanye uNkulunkulu akuthandaza, uNkulunkulu uzolapha. Abanye bathi akaye esibhedlela, abanye bathi siyabonga King. Kukhulunywa nje izinto eziningi evideo yami. Nanga umsawi inkosi Sabele uthi wola King Bhaka. Yebo, sawubona umsawi inkosi. Nanga usithembele Khobo uthi sabawela ukubona live ngemisebenzi emihle, ngiyabonga. Nanga uvuyele uthi Gqeswa uthi mhlonishwa weqobo. Yebo, ngiyabingelela. Nanga umenzi Mtunga uthi live uyawuthanda manje bhuti, ngizwe imchunu ngeke ayithanda. Awungeke wena ngabantu kodwa ungenza angiphela kubalekile uku-interacta kahle, ukukhombisa inhlonipho nje live, ukuthi ngeke ngigcine ngokuposta. Ufuna ngibuye ngikhumbule ukuthi ngikhona, nibuye nikwazi ukukhuluma nami nje into ebalekile ithi yenzeke, ngoba kubalekile ukuthi abantu abakhombisa ukusupporta nokuba interested into losuyikhuluma na ukukhombisa ukubahlonipha. Ngingathi nje ngolokhu nginyamalale noma ngivele ngiposte noma kukhulunywe ngento mase kuyathuleka. Ifuna nje mina ngithi ukuhluka kwabanye nje, yabo, ukuze singasala phela sesifana, sengifana njengabanye abelaphi. Akusebona 1914 ngeke ngimuze omunye umuntu ezokhomenta kwivideo yami ecommente ngendlela kwenzeka ngayo ngo-1914, kodwa ezokhomenta ngo-2022 ukuthi ngo-1914 kwakade kukanje. Ngo-22 manje 22 abantu besifazane sebagqoka ibhluwe ngokukhululeka, abantu besifazane sebeyasebenza ngokukhululeka, abantu besifazane banamalungelo, abantu besifazane bayahlonishwa more than indoda. Kodwa umuntu kusanomuntu osabamba ukuthi ngo-1914 nango-1910 kwakwenzakalani. So kubalekile ukuhambisana nesimo nesikhathi. Njengamanje abantu abaningi sebesebenza ngama-computer, umuntu asebenzise ekhaya, umuntu akwazi ukwenza izinto zonke kwi-computer like A1, yabo. Akusafani nakuqala lo akumele uze uye e-office noma winzini noma usubmit. Ngisho uku-applya sek-applya online, ngisho ubhukha ibhanoyi usulibhukha online, kodwa khona abantu abasakutshela ngokuthi ngo-1996 bekwenzeka ukuthi, njengoba bafethu contact ukuhamba nesikhathi. Kodwa lento niyoyifunda ngelinye ilanga abanye benu. Thanks a lot ukuthi abanye they do understand me very well. Thanks for that, yabo. Kodwa kumuntu ngesimfundisa yonke into. Lo mama lo ebengimlapha lapha lo mama uyile esibhedlela. Ngithi ngicacise lento kulaba abathi akayisibhedlela. Ngiyacacisa ke manje uyile esibhedlela, njengoba lo lanyawo lo la lunqunywe esibhedlela, bethi luzophola. Nami futhi ngeke ngibagqugquzela abantu ukuthi abaye esibhedlela, because esibhedlela banemshini engenayo mina imshini. Esibhedlela bakwazi ukumchecka umuntu bezokwenza ireports, kanti mina okwami it's more spiritual.
okwami ukuthi mase ngithe mina kuzoba nje ngiyazi kuzoba nje yabo ngoba mina I am very much connected mhlawumbe ngaze ngicacisele lento mina I am very much connected to God mina I'm connected to God yabo mina that is why ugobela wami nje ningibona ngine wisdom engaka nje anhlanye ngincoma owami ugobela mina uNkulunkulu ngiyonichazela ukuthi ugobela kwami kanjani akekho umuntu mina ongavela la athi ngathwasisa uBhaka noma ngenzani kodwa nginolwazi odlula abantu abathasiswa ogobela bangaphandle kwamanye amazwe nginolwazi olujulile mina and ulwazi lami olujulile angakalivezi lonke kodwa akekho umuntu oyo understanda le indlela mina engijule ngayo owami ugobela mina uNkulunkulu and angikhohlwa ukumbonga yabo ngiyazi ukuthi omunye umuntu unogobela mhlawumbe kuyinyanga yaSamuel kubani kodwa into ehlekisayo one day lo gobela wakho inyanga uzowafaka lenye ilanga mase efile ingane zakhe ngezingene indaba yakho wena mase kufuna kuyimanje owami ugobela uNkulunkulu yabo yingakho bengabe mina ngilapha umuntu I always pray to God qala mase ngiyamlapha umuntu yingakho mina ngeke ngimnikeze umuntu into eyingozi angisoze ngoba yini uNkulunkulu akakufuni lokho yingakho mina ngiyohlala ngikhuluma amagama axwayisa abantu why ngibaxwayisa abantu ngoba umuntu kaNkulunkulu uNkulunkulu akafuni abantu bakhe badlala igebengu yabo so nje ngifuna abantu bangi-understand kahle ukuthi mina I'm very connected to God so lo sisike lo uya esibhedlela into enhle leyo uya esibhedlela enenkinga nenzwane zazisawu2 inzwane befika esibhedlela base zonke inzwane ziya affecteka bese esibhedlela no ukuze leti inga affect umlenze wonke kungcono sigijime siyisuse inzwane bayisuse inzwane bathe sebeyisusile inzwane kwangagcina lapho kwaphinde kwathiwa ngoba lento iyaqhubeka sesusinzwane ake siphinde futhi sihlehle sithi kulisusa futhi unyawo ke manje kodwa baphinda basika le part eqhubekayo bathi le part ibisiboliswe yinzwane siyayisusa futhi naye baphinde bayisusa babavuma bomndeni kwaya yavele lento yabhibha more than before mayibhibha more than before waya futhi esibhedlela engakezi King Bhaka ngifuna ukuyicacisa because ngibona oprofessor engibahloniphayo la bephawula bethi this patient must go to hospital and hospital bakwazile ukuyenza lento nani and bazoqhubeka bayenze uyabo I like ngiyaba respect labo professor because ngiya understand ukuthi yini uba uprofessor uyabo so uma ngabe sebelisikile ke lonyawo aphinde futhi ayekhona because akusahambeki uyabo usehlalelele befika khona bese bethi ayingeke kuno poison osul affecte lonke unyawo sebecela manje ukumsika emlenzini yila iqale khona ifamily athi ayingeke ufike wasika inzwane waphinde kwahlehla sekuwumlenze hayi kuzogcina esikwa ngishethangini ake sizame eceleni sibone ukuthi angeke yini akwazi ukusizakala akwazi ukuhamba base beyafika kumina mabefika kumina bayasho futhi bangivezela nencwadi eshoyo ukuthi sekumele asikwe lapha esithweni yabo ngathi mina no bathi usikelwani bathi ingoba kuthiwe ngeke asakwazi ukuhamba futhi sekino poison osuhambe yonke indawo ngampela bangabe ngibheka nami ngabotha okay upoison awuhambile wonke umlenze kodwa usuhambe wonke umzimba ngakubona lokho they were very true lokho uyabo ngabona ukuthi even isystem yakhe ayisafunction ngendlela uyabo mangithi system ngisho indlela yokuchama indlela yokutoilet nani ayisafunction ngabe sengitshela umndeni ngizokwazi mina ukwenza ongangamandla ami bathi kuphi ngamandla akho ngathi 1 ngizosilapha lesilonda engaqhubekanga wasikwa kodwa ukuze nibone ukuthi ngizosilapha ngizoqale ngimenze akwazi ukuhamba ngoba ngeke isilonda ngeke siphole manje sophola one day kodwa ukuhamba ngamenza ahambe manje bathene esibhedlela bathe ngiyasahamba ngoba unyawo solonakele mina ngizomenza ahambe manje ngicela bangaqali bawusike umlenze ngoba sebekwenzile ukusika 2 times bangaba successful yabo ngabe sengiyasuka ke mina ngathi okay ke kulungile emletheni base beyamletha ke ePietermaritzburg and bamletha nje ngabatshela futhi ngathi ePietermaritzburg ngoba mina ngushoshobe ngabe ngenzitho kuzobe kuni crowd kunabantu abana inkinga yini mabezomletha public uma ngabe bezomletha public ngizomenza mahala uyabo noma ngizomenza ngemali encane
kodwa mabezomletha private mina bemletha kwami ngizobiza kakhulu. Kanti makuyi public it's either ngizokwenza mahala noma ngizobiza imali encane. Kodwa mabethi bafuna ukumletha kwami private ke leyo noma yini into ethi private iyabiza kuzobiza base bathi hayi bacela ukumletha public. Wafika public ngase ngiyaqala ngiyamathenda ke. Mangim-attenda ke I always mina communicate with God. I communicate with God more than I communicate with my ancestors. Maybe you are not going to get me for now, but one day you will understand me. I communicate with God more than I communicate with my ancestors. Because even my ancestors, wherever they are, they also communicate with God. But in manje ama-spirits yabona. So ngokukhombekana mase ngiyathola ukuthi ngizishosho ngizokwazi ukumenza ukuthi ahambe futhi abanankinga amayenzi wa public ngabe sengiyasebenza ke and mangisebenza iphoqa ukuthi angilikhiphe ibhandishi because ibhandishi ngekathi ibhandishe ngalo ngenkathi elisusa ibhandishi lisuka nesilonda angilisuse ngoba omunye umonakalo wenziwa ibhandishi angilisuse khona azothi bephuza umuthi wami ududula lo poison kuthiwe usukhona nami engiubonayo ukhona so ududula upoison uyophuma kusona isilonda ngizokwenza manje uzosibona isilonda siziba nokuvusa amanzi ngizowududula upoison ngembiza yami nangepower yami uzophuma lapha engathi uphuma upoison esilondeni kuzobuya amandla kuyena amandla ani ukuhamba ngase ngiyaqala ngiyasebenza ke ngasebenza ngoba ngisho umqondo ukusisi bese ngazi ukuthi umqondo nawo usufuna ukuphazamiseka ngasebenza ngaqala ngabona umqondo usubuya usuqala umqondo nje ubuya ngabotha hayi ke mase kubuya umqondo ke sekubuya wona amandla nedalwa zakhe ezimgadini ziyaqala manje ziba active ngoba bengabunqotshwa kunqotshwa wena kunqotshwa idala zakho ngenxa mhlambe yabathakathi noma yani umuntu nje manqotshwa yena kunqotshwa wena kuphela kunqotshwa wena mase kunqotshwa nesidalwa podcast udubuleka nje it's either ligwazeliwe noma kuqale kwashawa lona noma lididisiwe nje ngendlela edidiswe ngayo ngokunjalo ke naka spiritual kunqotshwa idalwa zakho umuntu bethakathi wena uthakathi isidalwa esigadile sinakwazi ukugada that is why abanye begcina amaphupho abo bengakwazi ukwaphupha ngoba sekuthakathi idalwa ukuthi zingakwazi ukucommunicate na ezigade uma kunezinto ezihamba phezukwendlu sezinqotshiwe into sezazicanasela nje lekhaya ingakho eminye imizi mase kushona abazali ngoba abazali baligadile ikhaya sekushona abazali izingane seziyazicanasela ngoba akasekho umuntu ogadile ngenza izibonelo eziningi ngamabomi ngoba ngifuna wonke umuntu akwazi ukurelate ukuze labantu ukuthi makukhulunywa into positive umuntu avela afuna ukuphuma eceleni ngoba nakho umuntu befuna ukhansela kadala lana asikhulumeli ukufeza inhloso zethu sikhulumela ukusiza abantu uyabo so uma umsiza umuntu umtshela into ezomsiza before azofika kumina yinga ngithi ke umama lo sengiyamsebenza mase ngimsebenza sengiyakwazi ukubona mina ngoba sengiyobona upoison usuphumile enyaweni ngiyawubona umqondo ubuyile sengiyasho usungasukuma uyabo njengathi usengasukuma ingoba ngiyazi ukuthi wonke amandla sebuyile nedalwa zakhe bese zinqotshwa sezibuyelwa amandla sengiyaqala ngithi hamba mayise yahamba useyahamba ukuhamba kusho ukuthini kusho ukuthi sekubuye ingqondo kwabuya ithemba kwabuya amandla kwahamba inhlungu kwahamba into zomthakathi kwahamba amabhadi uyabo bayazi abantu abaningi abahambile beya kogeza emfuleni begezwa zinyanga into ebalekile mayogeza emfuleni zu2 khona isikhathi la usuke uthi amabhadi awahambi usuke uhambisa amabhadi ayihambi into eqeda imali yami abangithakathayo into zabo azingalungi abangivalayo abangakwazi ukungivala lapho uyahambisa normally mawuhambisa usuke usebenzisa inkukhu eminyama mase kuyinkukhu emhlophe usuke sewucela ngicela imali eningi ngicela indoda ngicela inkosikazi ngicela yahlakanipha izingane ngicela umuzi ugadeke ngicela yabo yonke into iba lesikhathi sayo khona isikhathi sokuxosha amabhadi khona isikhathi sokumukela okuhle yabo manje abantu abaningi abazi understand zonke lezi zinto and ngangabatshela abanye ngathi noma yinini mawuzothinta amanzi it's either umfula ohambayo noma idamu noma ulwandle awathinta amanzi ungawuphethe 2 rand
awathinta amanzi ungawuphethe 2 rand noma yini bengabe uthinta noma yini ekwiland ngabe umuntu othwasayo ngabe uyentabeni ngabe uyethuneni awuyethuneni ungawuphethe 1 rand awuyiko kobheka umuntu othwasayo ungawuphethe 1 rand before ukhulume naye ufuna uqala umnikeze ishumi alibambe ishumi ngakuyena before ukhulume ethuneni ufuna uqala ubeke ishumi before ushisa impepho emsamo ucela inhlanhla ufuna ibe khona imali emhlophe ingakho idalwa bengabe zikukhombisa ukuthi usazoceba zikukhombisa ngemali emhlophe eningi uphupha imali emhlophe mangabe umuntu unokuphupha imali emhlophe eningi ngiyakutshela mina uzoceba one day kakhulu futhi hayi kancane ngoba ziyakukhombisa idalwa zakho zikuphathela incebo. So that is angithi mina as long as sibambisene as long as ngikhona as long as sibekezelelana angisho nami ukuthi ngi100% perfect kodwa lokho okuncane engikwazi ukucommunicate with God ngakho ngikuthatha nje kunjalo ngizokuthi ukuthi ngicommunicate kanjani with God ngelinye ilanga ngiyonazi ziningi indlela zokucommunicate bayazi abafundisi bangempela ziningi indlela zokucommunicate bayazi abathandazi bayakwazi lokho ziyazi futhi nezinyanga ukuthi kuyaxhumaneka noNkulunkulu ezinye inyanga zithi bengabe zixhumana noNkulunkulu ngoba nakho zifuna imakethe yabantu abamnyama mase zithi yidlozi kanti umuntu onamandla uNkulunkulu kulapho suke sezidla amandla kaNkulunkulu ke lapho ke uyabona mina ke ngeke ngizingwadla amandla kaNkulunkulu maku uNkulunkulu nje ngixhumana naye ngixhumana naye kodwa ngixhumana ngenhlanhla ngoba vele idalwa zami nazo that is why umuntu behamba emhlabeni eshona kuyaye kuthi uthatha uNkulunkulu uyabona thatha uNkulunkulu okusho ukuthi mangifuna ukuxhumana nomuntu wakithi washona kahle funa ngicele uNkulunkulu ngoba uyena owathatha umuntu wakithi funa ngicele uNkulunkulu ukuxhumana nomuntu wakithi ngangayigxeka lento ngathi mina angikwazi futhi nawe awukwazi ukuthi mawufuna ukuxhumana nomuntu wakini bese uya enyangeni yakwezinye indawo kumkhomazi uyocela ukuxhumana nomuntu wakini enyangeni kaMkhomazi ngoba akuyena inyanga yasemkhomazi eyathatha umuntu wakini mfethu wathatha uNkulunkulu mawufuna ukuxhumana nomuntu wakini cela uNkulunkulu akuxhumana nomuntu wakini that is why nabafundi bayiguguzela mawuthandaza usekhaya uhlala khona ngo12 ebusuku ngoba la ekhaya lakho vele abantu bakini abalala bakhona lekhaya nengilosi zikhona ingilosi la noNkulunkulu futhi ukhona thandaza uNkulunkulu then uNkulunkulu yena ukuxhumanisa kalula kodwa manje uzosuka ngithi hayi ngifuna ukuxhumana nomuntu wakithi ngisaye enyangeni uBhaka angixhumanise nomuntu wakithi ngizomthatha umuntu wakini ngoba bashona akathathwanga uBhaka mawuzofuna umuntu wakini kumina noma uzofuna umuntu wakini enyangeni uthi ayimfake lapho you are still playing a mind game izomthatha apha inyanga umuntu wakini ingakho izovela iye emathuneni nje ithatha inhlabathi ya noma iliphi ithuna ivele ulifaka lapha emsamo yini ungasaboni wena enkathi lokho nithi kanti siyavuvuzela ngoba ufuna umuntu endaweni wrong mawufuna umuntu wakini wathathwa uNkulunkulu kwaze kwaba nomfundisi owazi washumayela kushoniwe wazi washo wathi uthule ethulini umoya uyemayeni wavula ivesi elifakaza ukuthi uNkulunkulu uthathile manje usuyamfuna umuntu wakini usuyomfuna enyangeni hayi bafethu nathi sibe nenkinga kodwa nathi uyabona isabantu abamnyama nje sinawo lenkinga sabantu abamnyama futhi lenkinga uthi mawikhuluma bavele bafuna ukulwa abantu abadla ngeenkinga zabantu kodwa uyabona umuntu ongilalela kahle mina uzongizwa mina ungaya komfuna umuntu wakini enyangeni mayezothi mayeshonile lo muntu wakini bese kuthiwa inyanga eyosibani imthathile umuntu wakithi masumfuna ke hamba kuleyo nyanga uthi hayi lalela ngicela uzongifakela umuntu wakithi ekhaya ngoba wathathwa uwena kodwa uma ingamthathanga akufanele awukwazi ukuthi into yakho uyinikeze umngani wakho bese uyoyifuna kumfowenu into uyilanda la uyibeke khona awubeki into kwenye indawo bese uyifuna kwenye indawo uma ngadlalwa kodwa imind game manje ibhlungu lento ngoba lemhlabeni kudlala imind game kodwa kube abantu bekhipha imali zabo zokugcina umuntu ajabulela ukuthi inyanga ishibhile emsizayo kanti ukushibha kwakuyafana vele ngeke uzosizakala uyabo umuntu umcela la eyekhona ingangithi nje angicacisa indaba kaMama mase ngiyacacisa but ngizobuya ngibuye kahle ngichaza izinto eziningi ngoba njengoba ngichaza nje ukuthi ayikho into ongayifuna ukuyiunderstanda noma kuthiwa uprofessor noma kuthiwa uyipsychologist noma kuthiwa yini you need me you definitely you need me noma kuthiwa usama business noma kuthiwa wenza angithi into engiunderstandayo
noma kuthiwa wenza o 60 million ngenyanga wenza malini, into emnandi the more wenza imali enkulu nama challenges lapho are more, and ama challenges akho mawenza imali enkulu as spirit, lapho you need a spiritual person as I am. Uyamdinga umelaphi ofana nami ozokwazi ukutshela iqiniso, ngoba izinto izinto khona into eyiqiniso, khona into ofuna ukuyizwa. Lemhlabeni abantu isikhathi esiningi batshelwa izinto abafuna ukuzizwa mase bayajabula, kodwa into eyisicefo into ofuna ukuyizwa ngeke uzusizakale ngayo. Ingakho ugcine uyithuka inyanga uthi azingisizanga, ngiziqedile ngizambi inyanga azingisizanga. Ubufuna nenyangeni, ubufuna uwena, ubufuna into wrong. Inyanga ibize mawuthi khona umuntu ofuneka afe imbulali izokubalela, ngoba makumele afa umuntu ungathatha noma yini, ungathatha umbese ugwaze ethuneni thizeni ubiza igama lalowo muntu, ungenza kulula ukubulala. Uyabo, inyanga isebenza njengenkabi, kahle kahle inyanga isebenza njengenkabi empilweni yomuntu, ukuthi into ezixakile wena ofuna ukuzilwa ngobuhlathi biza inyanga, kodwa mawufuna ukuzilwa ngendlela ehlelekile memeza uNkulunkulu. Uyabo, ingakho ke bengabe uqasha inkabi mawuyikasha awuyikhombisa inkabi ekhaya. Inkabi uhlangana le nayo niqedele nikhokhelane le. Ingangeyila ngangasho ngathi mina ngiyacela ukuthi izinto osuke uyilanda zokuthi ufuna sikusize uyilanda kumuntu wesintu, ungabi comfortable ukuyifaka la uhlala nezingane zakho khona, ngoba la uyilanda khona loya muntu uzibeke zodwa akayibeke ngishekheshini la kubo, wena uyazithatha uzoyifaka ekheshini lakini lezinto, kodwa lapha zihlele eceleni esigodlweni. Njengoba ihlele esigodlweni eceleni kunesizathu ukuthi inyanga izinto zayo ingazifaka ekheshini lomndeni wayo, wena uyayithatha lento engahlali ekheshini lomndeni wenyanga uyoyifaka ekheshini lomndeni wakho. Ngikhuluma kahle lento kwa mina, I am a senior. I'm a senior. Bonke labantu aba-advertiser la ko Facebook, ko YouTube, kobani, mina ngiyisenior kubona. Ngokobunyanga nawo wasemazulwini mina I'm a senior. Futhi mawuxhumane nami, uxhumane nesenior elizokutshela ungqo elingaphushi indlala. Ngoba vele uNkulunkulu ngiyazi, ngokutshela abantu iqiniso vele ngiyazi uNkulunkulu uyangibusisa, futhi ngiyazi usazongibusisa ngalokho, ngoba ngitshela abantu izinto abafuna ukuzizwa, futhi ngitshela abantu izinto ezizobasiza. Thank you very much kuleyo ndawo. Bengithi nje ngichaza indaba kaMama leya. Ngiyabonga ukuthi ningizwile, ngiyabona impela naka ama comment ayangena, ngiyajabula kakhulu. Ngeke ngize ngibe mude kakhulu. Ngiyabonga kuleyo ndawo. Amen.